Makhosi amakhulu, ngiyanamukela eKhanyisani TV. Igama lami mkhulu Nkhazimulo. Makhosi amakhulu, ngifuna ukucacisa into eyodwa la. Le video izoba mfishane ngoba ngazi enye ividiyo ngophinde ngenze nini. Ufuna ukwazi indaba isifo sakho singabhobhoki sabantu abadala. Ufuna ukwazi ukuthi indaba ungaphumeleli edlozini. Ngizobuza umbuzo. When last did the poor smile because of you? Yinini nanini la bahluphekile bahleke noma bajabule uma bebona wena. Uyancishana, unomona, uphakeme, uhlaza. Kodwa idlozi lingibethe lali opposite yona yonke lento yiyona. And khona efanele understand. Lo muntu lo usuke ephethe izinto zakho noma isikhwama sakho. Isikhathi esiningi umele umuntu abuke. They look, they analyze you. Agijima wonke amadlozi akuhlupha, agijima. Usiphethe isikhwama phethe yonke into. Whether isikhwama samathenda noma esenhlanhla noma esana ubuke. Usuke ebukani. Ubuka inhliziyo yakho, ubuka umqondo wakho, ubuka personality yakho. There's one thing singasikwazi ukuyishintsha la. And singasikwazi ukuyishintsha indlela ozale ngayo, indlela okhule ngayo. Ngihambe nabantu la that they are so arrogant ngale ndlela. Awukwazi nokuthi ubasize. There are some places la ngihambe khona. Noma ngintshela into engibanga ukuthi ngishaye le video. Sikhathini manje? Ngicela senikuyoshaya u11 manje. Ngifelwa ingane la. Gula ngempela eguliswa yidlozi. Iyona into engibanga ukuthi ngishaye le video engangihlambe ngenze kuyogcina. Isiyona yene ayihloleleki ihambile benoma wayihloleleki iyagula yonke indawo ayihloleleki. Igula ngale ndlela. Kungenzeka abanye bathi inzuzo ivalile noma lokho. Ngenhlanhla, hayi ngoba nginamandla. I know nothing. Kodwa ngibonga abantu basekhaya bangivulelile nethongo labo likhulumile nami. The power of being humble. Yeah, I think Socrates mangayena wathi the greatest. Mina ngisikhohle ama-quotes esingisi kodwa ngiyithanda ukuthi ngiwashare. Kodwa wathi the greatest wisdom is to know that I know nothing. You understand? Lo uchaza ube student of life and you know and you will learn ukhule. Mangibuza abantu abadala ngithi uphethwe yini nomntana? Bathi abantu abadala bathi abantu bakubo ngebasho. Kodwa ngoba senginqenqile ngancenga. Ngakhothama ngendlela efanele ngibahloniphe ngayo. Le ngane kwakufanele ithole igugu lomhlaba wesizwe sakubo. Kodwa iphakeme kakhulu. Sebelinda ukuthi neyizale izingane. Mase lo kade kufanele kube ukwayo bayinike lezo ngane. Even noma kuthiwa lezo ngane they were not due to get the inheritance. Because uphakeme. Pride. The amount of pride you have is the amount of poverty knocking at your door. The amount of word of God in your heart is the amount of money you have in your pocket. Yindaba ngisho lokho. Asibhobongi nje isipho, you are not a giver, inobethu isithunzi. And even worse, you don't forgive. Because in order to forgive, forgiveness is given. So mangakwazi ukuthi unikele noma uphe umuntu, even noma kuthi uxolo. Awukwazi ukuba lo mkhakha.